asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethu wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi inabelembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesakuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo uhlala kuyintokozo ke kumina abafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV sifundisana isintu siyacobelelana ngolwazi sichushisane ukuthi inkinga mayinje kufanele siphume ngapha njengoba ngithembisileke umbukelo wempunga yesintu ukuthi kulenyanga imfanekiso eqoshiwe eminingi sizobe sikhuluma ngenhlawulo inhlawulo kuphela sobe sikhuluma nayo ngoba kubalekile ukuthi umuntu nomuntu uma kukhona icala elithila lenzile aqonde ukuthi yini esuke ilindelekile kuyena yipi inhlawulo esuke ilindelekile omunye lokhu kuzomsiza ngokuthi uma ecabanga ukulenza lelo cala akwazi ukubona ukuthi umthwalo azifaka kuona ungakanani namuhla ke bafowethu ngifuna ke sibuke into ebucayi kakhulu namuhla sizokhuluma ngenhlawulo ehlawulwa okanye ekhishwa umuntu ophike ingane ngike ngafika la eminyakeni edlule ngazochaza ngokuphika ingane okanye ngokuphikwa kwengane abantu abaningi baziphikile ingane zabo kodwa bengazi ukuthi bayaziphika owesifazane kuhlala isisu mahlala isisu insizwa ithi ngezwa ukuthi lo wesifazane ukhomba yona besithi hayi ngobona ngengane uma wazi ukuthi wake wathi uzobona ngengane fanele wazi ukuthi ingane yakho wayiphika ngoba uzuthi nje uzobona ngengane inhliziyo yakho vele inokungabaza ukuthi lengane ethwele yilo wesifazane akuyona yami ukhumbule ukuthi ukuphika ingane uthi akuyona yakho kuyicala elikhulu bafowethu abantu abaningi banezingane ezingenayo impumelelo kukhona abanye othola ukuthi banganganami uyazama umuntu ukuhlanganisa izinto azihlangane yindaba izinto zingeke zihlangane ingoba umzali wakhe esamkhulelwe umama wakhe bagejana noyise uyise kwanamagama waphimisayo wathi kokuqala lengane ngiyona yami kunomuntu waphikwa uyise wakhe umzala wamphika kodwa uthe angaba khona wabe sevuma ukuthi ungowakhe ngenkathi ingane uyiphika usukuyingcolisa leyo ngane ngenkathi uyiphika akuhlukile nokuthi uyembathisa isiqalekiso omunye uba nomdlinzo kuyena ngaphakathi enhlizweni angakuphimisi athi hayi kodwa lengane ngiyona yami yebo impela siyathandana naye kodwa lengane ayithwele akuyona yami bese iyazala ingane ithi mayizala ingane uyena nenqotho abone ukuthi eyakhe bese agcine ngokujabula ukuthi hayi ingane yami omunye agcine ngokuxolisa kunina wengane agcine ngokuxolisa kunina wengane kuphela angakuhlawuleli lokho
ukuthi yena wayiphika ingane. Umuntu nomuntu-ke obukele lo mfanekiso oqoshiwe uyena ozaziyo ukuthi akakaze yini ayiphika ingane, kodwa uma wake wayiphika ingane yakho futhi uthanda futhi ukuthi kusasa iphumelele, kubalulekile ukuthi uhambe uyoyihlawula, uhlawule ukuthi ingane yakho wayiphika, ngoba kunemigudu elandelwayo uma uphika ingane. Asingageqiki amagula ngoba simuke, sithe sizokhuluma ngenhlawulo ehlawulwa umuntu osuke ephika ingane. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi uqala uyiphika ingane, inhlamba leyo othuka ngayo umama wayo, uthi umama wayo uxegelwa isimilo, imbuzi ke leyo yokumgeza ukuthi uthe wena uxegelwa isimilo. 2, usuke futhi udelela nomuzi wakubo. Uma uphika ingane udelela nomuzi wakubo uthi ingane yenu ixegelwa isimilo, imbuzi yokugeza lelo cala lokuthi wena uthuke ingane yabo. Lembuzi zombili ziyehluka. Lembuzi yokuqala igeza umama wengane ukuthi wena uthe uxegelwa isimilo. Imbuzi yesibili igeza igceke lakubo intombi ukuthi uthe wena phakathi kwegceke kunomuntu oxegelwa isimilo. Bese kuzothi imbuzi yesithathu, imbuzi yokugeza ingane yakho oyembathise amagama lawa okuyiphika. Njengoba uyiphikile nje ingane yakho, udinga imbuzi yokuthi uyigeze ukuze kusukele amagama, kusukele isiqalekiso oyembathise sona. Bese kuzothi imbuzi yesine eyokucela intethelelo ngaloko kwenzile ukuthi uphike ingane yakho. Le ntethelelo uyicela kuphi? Uyicela lapha bokantombazana, uyicela lapha bokama wengane. Usuzothi manje ngiyaxolisa ngokuthi ngiphike ingane yami, ngiyaxolisa ngokuthi ngithuke ingane yenu. S4 lembuzi. Bese kuzothi imbuzi yesihlanu, imbuzi yokuzovuma bokantombazana ukuthi lengane eyami. Ingane uma kade uyiphikile uyivuma ngembuzi. Bese emva kwalokho uyahamba uyakini. Mawufika kini ucela intethelelo imbuzi yesithupha. Lembuzi yesi6 uzocela ngayo intethelelo kini okuwukuthi la ngaphika imbewu yenu ngathi akuyona yami. Ngale mbuzi ngiyacela ukuthi ningithethelele. Bese uphinda uthola enye imbuzi yesikhombisa. Le mbuzi yesikhombisa imbuzi okuyivuma kini leya ngane ukuthi eyakho. Asiqale phansi ukuze wonke umuntu ezokwazi ukuthi ayizwe ayiqonde. Imbuzi yokuqala imbuzi yokuhlawula bokantombazane okuwukuthi uthe wena banengane exegelwa isimilo. Angifuni ukubeka ngalawo amanye amagama. Imbuzi yesibili eyokugeza umama wengane. Imbuzi yesithathu eyokugeza ingane yakho. Imbuzi yesine imbuzi yokucela intethelelo ngalenhlamba owayithuka phakathi kwalomuzi naphezulu kwalabantu. Imbuzi yesihlanu imbuzi leyo yokuyivuma ingane yakho, okusho ukuthi bokantombazane kusuke kulindelwe imbuzi eziwu5 kuwena. Bese kuzothi emagcekeni omuzi wakini, njengoba kade wonile wayiphika ingane ephuma esendeni lakho uyiphiwa amathongo akini, kufanele ukhiphe imbuzi ozoshweleza ngayo ethongweni lakini. Bese ukhipha imbuzi yokuyivuma. Umuntu ofuna ukuthi izinto zakhe zihambe kahle angalifici futhi lecala uyoyenza njengoba injalo lento engikhuluma ngayo, kodwa ngoba abantu sebenza izinto bese bayithola intethelelo yokuzithethelela, bazixegisele, bafuna ukuthi yonke into ibe lula, into ayenzile inzima, uyokwenza ngendlela yakho uthanda ngayo. La kwimpunga yesintu akekho umuntu esimphoqayo ukuthi into esiyikhulumayo ayenze, kodwa uma umuntu uthanda ukuphila into esiyikhulumayo uyoyenza ngoba iyona futhi iyona yokwenza ukuthi intethelelo uyithole kumkhulu omkhulu uphinde uyithole futhi nasemathongweni akho. Ingakho ke bafowethu sithe kule nyanga sizoke sikhulume ngenhlawulo ukuze wonke umuntu ezothi uma eqala enza icala azi ukuthi uzifaka enkingeni kangakanani. Icala ke bafowethu lokuhlawula uma uphika ingane
usuke udinga imbuzi eziyisikhombisa, ezinhlanu ziya bokantombazane, ezimbili ezakini. Njengoba sichazile ukuthi bokantombazane kulezi ezinhlanu imbuzi yokugeza umuzi, ukuthi wena uthukile ngokuthi uthe ingane yabo ixegelwa isimilo, bese kuzothi imbuzi yesibili eyokugeza yena lo muntu wesifazane omthukile, wathi uxegelwa isimilo lengane le eyenye indoda, uhlangane nenye indoda. Bese imbuzi yesithathu imbuzi yokugeza lengane oyiphikile, wathi akuyona yakho, uzosusa lawo magama ukuthi akuyona yakho. Bese kuzothi imbuzi yesine imbuzi ozocela ngayo intethelelo ukuthi abakuthetheleleke abalikhaya, nayo intombazana ikuthethelele, nengane izithunywe ziyembethe zikuthethelele, namathongo onke lekhaya wakuthethelele ngokuthi uyiphike ingane. Bese kuzothi imbuzi yesihlanu ngalebo kantombazana imbuzi yokuyivuma lengane njengoba wakade uyiphikile, usubagezile, wawugeza umuzi, wayicela intethelelo, bavumeke manje vuma ukuthi ngempela wena owamithisa le ntombazane, le ngane esizelwe ingeyakho. Bese emva kwalokho uyahamba uye emagcekeni umuzi wakini, uthola imbuzi yokucela intethelelo ukuthi uphike imbewu yabo, wathi akuyona yakho. Bese nakhona uphinde uyayivuma. Yingakho-ke imbuzi ziyisikhombisa. Ngiyacela-ke mbukelo wempunga yesintu ukuthi uthathe umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu, ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sizithenge nezincwadi zempunga yesintu ezifundisa isintu. Ikhona incwadi esihloko sithini isintu, eyokuqala amava ahlabahlosile, esibili uyokhuluza ukhokhobe, eyesithathu indlela yesintu, eyesine. Zonke lezo ncwadi ziyatholakala noma ngabe ukuphi, siyakuthumelela zona, noma ngabe uphesheya kwezilwandle, zihamba zifike kuwena qathatha. Bese sithi nje impunga. Hey,